Elanga lomzuzu, welcome to Diaza TV. Another episode of Impahla Mntanami, Diaza Clothing. Bafethu, sendumela. Umsebenzi bafethu kade abantu bebuza ukuthi ama-hoodie abuya nini. Sesivele sabuya nanamasweater ke. Akhona ama-hoodie bafethu, wonke ama-sizes akhona, almost wonke ama-colors akhona. Mawufuna nje umsebenzi uzowuthola u-available. Yes. Makepisi akhona bafethu, akusuka ama-sweater kuphela. Akhona nama-hoodie. Veza nje bafo. Akhona nama-hoodie bethu. Hoodie nje nayo. Hoodie nje nalena. So this one is 500 rand, a hoodie, and then this one is 450. Hey maningi. Khona no pink face. Yeah, veza nabo pink bakhona. Amakepisi akhona. Ayikho into engekho. 160 rand. Yini engekho vele? Kuningi. Ama-sweater 160 rand ama-cap. Hey. So guys, yeah, la ngama-event khona sesobonakala mhlawumbe kwezinye indawo sizoyibona iDiaza Clothing izobe khona XY show vele sizodayisa bafethu. Niyazi ke kuyabanda manje and iwinter event izophela kodwa nje cela sithengeni na iDiaza TV ubonakala nje umlandeli weDiaza TV ubonakala ukuthi cha hayi yeah bonakala ngeskipa bonakala ngobuhle bomsebenzi weDiaza TV. Usukhona bafethu umsebenzi siyabonga kakhulu for isupport. Besicela ukuthi abafisa ukuthenga bafethu so afaka ama contact details nizotexta la namba nizoyibona escreenini bese ke siyandelivela ngendlela esondelivela ngayo. Na Facebook guys ningakhohlwa because enye information eningi nje isola Facebook. So follow our page on Facebook Diaza TV. Mofika lapha uzothola yonke information inamba nokuthi uthola kanjani izinto. Konke nezithombe kukhona nje. Elanga lomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Yangijolela Mntanami. Another day, another bang, another hot one. Hey, Dr. M. Hey, wait, Dr. V. Asikhuluma isitswana. Aribona isitswana. Bari ma fans Arona. Tina Ria I understand more Tina. What do you mean Tina? What is that? Us. Ring. Kiri Rona. My fans what Diaza TV. Awasinyaki sibuwe sitswana. Awasinyaki sibuwe sitswana. Bari Tina Mazulu. Rinyatsa language Tabanye. Mara sibatla kutsiba kubuwa sitswana ngese. Akiri bona abatlhalohanye hore rona rezama kutheusa mona. Guys, razama. Razama. Arizami uhutela. Aritelli. So Rikaba sensitive guys. We would really love to know these languages. Trust me. Samo, yeah. Tell guys, but anyways guys, thank you so much for supporting Diaza TV. Siyakhula, siyabona mfethu ushintsho. Ingenxa yenu siyabonga kakhulu bafethu. Ningakhohlwa bafethu ukusubscribe kwiDiaza TV nitshela abangani betshela abangani babo nabo betshela abangani babo ukuthi abasubscribe kuphi kwiDiaza TV. Niqhubeke nicomment, sawathanda ama comment wenu. Even though amanye esidelela asinankinga bafethu kodwa egcineni kosuku ukuthi ni content sizoyideliver kunini. Into esifisa kini nje support bafethu ni comment lapha esingenzaka khona kahle nisibonise la kumele siboniswe khona asinankinga. We are very much open to that. Into esicelayo nje thina bafethu enye iyodwa. Keep on subscribing. Keep on following Diaza TV on Facebook. Yebo. Keep on commenting, keep on viewing, keep on sharing. And then okunye ekugcineni nithenge impahla bafethu zeDiaza sinibone nje emgwaqweni ukuthi awunayo support nangumuntu obukela iDiaza yabo ngikubone nje emgwaqweni ukuthi awunangumuntu obukela iDiaza. So akhona ama-hoodie kuyabanda bafethu, akhona ama-sweater kuyabanda bafethu. Yeah, ama pricing lapha na kwiDiaza TV kwi-Facebook kuzobe kukhona yonke into. That's why kumele uhambe uyo-follow le page so that uzobona yonke into eyenziwa iDiaza, amakepisi, amakotoyi, ama-hoodie, ama-sweater available guys ngama price wakhona. GPV out. Indaba isikhathi guys GPV kidnapping out.
Killing. Out. Raping. Out. Peace. Out. In. Peace in. GBV. Out. Rape. Out. Sikhathele. Kanti yini nini? Yini vele? Yini inkinga yini? Yazi bethu yiko ngithi asibuye. Yazi Gwebo sani? Seshandisi leyo. Abasilethe. So usho amazokugcina. Kuthiwa nje usitshele nje amazokugcina. Emndenini wakho nani. Because nihlukumeza imindeni yethu, nihlukumeza abangani bethu, nihlukumeza isizwe. Cabanga uncisha ingane yabantu ifuture ibright. Ngenxa yokuthi ufuna ukuyikidnap hambe uyidayisisa ama drugs wherever or yolala namakhehla amadala la ilala khona namakhehla or untshontsha amaphathwayo. Wena usungcishe leyo ngane ifuture yokuthi ingaba upresident, Minister of Finance. Yazi mfethu kune story esinye kade mfethu sitrenda sayala kade ngifunda khona le inkandla ngiyakhumbula esikole kade ngifunda kuso kunomjita umuntu kade edlongola ingane bese saba ngisho ke toilet ebusuku ingane saba ngisho kuyofunda cabanga usuke ekhaya kini la osuswe khona le because lapha enkandla kufunda ingane esuka koThekwini esuka kuphi esuka koGoli uyise enkandla indawo ongayazi vele kodwa uzofika ujwayele ukuthi ufunde bese kuba khona umuntu nje kuthiwa wathi ukizwe ngeke kuthiwa kunomfana nje lana obhuqa nje ke ngisasho le ngabo baba babe khona ukizwe lapha so nje guys lento ye-GBV nani please azizameni ngayo indlela ukuthi angazi kanjani kodwa yes Asizwe osisila ukuthi enake nange faka izazo sisi wami lapha nezazo. Uzani sis. Ake just lami. Ngicela izaza nami dudulane ngicela manje ngelipe lakhe izaza. Lipe lakhe izaza. Omunye akeze ngapha ngakumina I don't bite. Angibite inkosi yami angibite ithandwa zami. Kuhamba kanjani? Ni right. Ngizaphila njani mntwami? Sikhona. Asingahlala nje sikhululeke. Ni right. Right inkosi yami. Sikhona. Nazo nabahla. Uyasibona nje nawe nje. Manje no bone. Sabela sayelo Chris zinjani lapho? Camera. Ilomfana Ayikhala uthoke mfana ngibhaka. Awu savele sahlala ngandawonye. Bopha bhaka. Uyabona. Ni Chiefs ngale. Ngake bhaka ngapha. Awu Chiefs the Pirates. Yile wenza ukuthi support iPirates uyintombazane umncane ubani lo wakutshela ukuthi support iPirates. Ngiyayithandela. Wavile nje wona wakhula nje wabona nayi ithi ungayithanda. Yabona nje kahle lento le ihambiselana nenyama. Ubufuna enze njani? Ihambiselana nenyama. Yabona umkhwepha nje mfowethu ayichangeki. Angeke nje ayidle kamnandi nje hayi nje. Sengisho lo enyameni angani. Imnandi inyama mayinethambo. Oh okay ithambo okay. Chiefs inyama kuphela iyabutuzela. Yabuzela. Hayi ngeke basijwayela kahle. No. But basukela bona. Nisukele yini nisukele kuqala? Yini nisukele kuqala? Angithi thina samabhaka bha. Right angithi ngingaze ngibeke ndawo. Si right but amsabonga kakhulu. So ngokomoya. Ngokomoya ni right. Abanyazi ukuthi niba ngendoda. Abanidla. Asiyakwazi lokho. No information siphethe. No information siyazi ukuthi Like kahle niki kahle nje musani. Okay anishoni kwenzakalani vele ubani lo akwesisukumeni. Ubani leze ngayelana and wenzani? Thabiso. Yo. Thabiso okay wena umuntu wakho Thabiso. Yebo umuntu. Okay uThabiso la khuluma ngaye ngabe nguye uThabiso lo nawe uthanda noThabiso. Ngithandana noThabiso. Uthanda noThabiso. Okay. Una how long uthanda noThabiso? Na 2 months. 2 months. Una how long uthanda noThabiso? It's 2 years now. 2 years. Okay. Ubani umuntu osibhale okay. Ubani umuntu osibhalele ukuthi sibe la sifike la. Lo ubambe lento ukuthi kahle uThabiso isifebe. Kahle imina. Okay. Imina bhuti wami ayingithokozisanga nje leyo nto leyo yazi ngenxa yokuthini ukuthi yena ke umngane nami lona. Oh ngabangani? Umngane nami sukela kudala nkosi yami like from ekhaya. Oh okay. Sithi nje siyixoxela sino my friend lana hayibo. Ngani okhuluphala ngaka sibuzana ngempilo. Hayibo. Sabona manje hayi. Into esikhulumayo iyafana. And masithi sa-check ama-number ayafana isobe yonke into guys sabona ukuthi uyena. Okay ngiyazi ngifisa kuwe before siqhubeke ne ngifuna ngishaye breathe in ne breathe out ne size ngapha nanga umtshito ucela size ngapha ucela size ngapha ubhuti ngenxa yelanga yeah so bengifisa before wena Vusi before siqala umsebenzi ngicela ukuthi nihlisele umoya ne shaye breathe in breathe out breathe in breathe in
breathe out. Again. Out. Okay. So now ngifuna masichaza le story lesi. Sisichaze kahle. Ningasijaha. Yangibamba asikhulumeni. Let's have a conversation. Uyabona ngikhuluma kanjani? Uyamuzwa uvuza ukhuluma kanjani? Let's have a conversation. So tell us ke. Lo mfana lo unenzani? Okay. Sihlalele nje. Sinomngani sixoxela ngayo lempilo lena yabo. Like kena ngathini nkosiyami. Kuukuthi yena kade saqala ukuthandana. Umngani mayise ngibuza la naye uThabiso. Oh Thabiso. Ninawo lo kunendawonye? 2 years. How? Mayise ngibuza ngempilo ke nangumngani. How? Okay, it came to that part ukuthi uphazamisa ne. Ngicela ukubuza something before uhambe kakhulu. uThabiso lona usandane naye angathi uthi nibuya ndawonye emakhaya. Baba. uThabiso ubuya ngale naye noma uthanda naye ngala? Naye wangale kodwa ke sihlanganele la eGoli. Naye uThabiso wangale? Baba. Nibuya emakhaya awodwa nonke? Injalo nje baba. Kuphi lapho? Kusemnambithi. Ubuya eMnambithi? Yebo. Okay, kwafela ubala. Injalo nje. Ngakubona ngathi unola kanyana. Umoya wakho. Yikho ngithi eshay breathe in and breathe out. Okay. Oh. Yeah, ngiyakuzwa. So uThabiso ubuya ngale and then aqala ukuthandana ngapha and then my sister naye weza ngapha and then uThabiso washare waqoma my sister. Then nase naxoxa nixoxa ngama boyfriend. Washo ukuthi ngixoxa ngomuntu oyedwa. Injalo nje. Okay. Nawe befuna ukuthi ngiyafollowa yini? Qhubeka siswami. Yebo kwaukuthi yena ke sixoxa ngomuntu oyedwa. Okay. Yes. Awazi iqhubeka iqhube ngapha nanga ngathi akasazi. Yes, umngani like isakhuluma. Okay, wait manini. Khuluma. Ubani umuntu obambe ukuthi uThabiso uyafeba? Wena. Siyakhuluma nje butwa. Benikhuluma. Siyakhuluma. Kwaukuthi siyaxoxa. Okay fine. Okay ngiyaxolisa. Kwaukuthi yena ke uyachaza ugel and uyena uMangetha nkosiyami uyena. Mayichaza nje ngikhipha nesithombe. Hawu nangempela uyena. Ngikhipha isithombe awunazi isithombe efonini usikhipha efonini. Ngiskipha efonini yami like showing trying to like confirm uphethe ualbum. Qhubeka sisi. Ngizama khona like ukuconfirm ukuthi yena ke ngawuyena na. Hawu nangu uyavuma siswami. Ukuthi vele indoda yakhe nathana naye lomfana. Bhuti wami ubhuti. Injalo nje njengoba yini. So kuphathe kanjani lokho? Kungiphathe kabi because lo mfana like eqala ukungishela like nje wavele indlela angishela ngayo ngathatheka and angisumuntu ovele eqome fast. Mangimbuza ukuthi okay khona umuntu azwana naye na hayi akekho nje umfana umsulwa uyasho ukuthi uhethe ekhulu emjulweni besathukuma kancane. Una how long uthana naye mfana? Una 2 months. 2 months. So kulo 2 months wena akazi umxoxela usisi wakho lapho ukuthi azi nomfana ongishelayo phela waka Lutho ngazi. So lo mfana wena uyamazi ukuthi ngale emakhaya uyamazi? Lutho ngitholela nje. Bungazi ukuthi okay wena umuntu omaziyo ukuthi imina bhuti. Okay no okay ngiyakuzwa. So but then kodwa kulo 2 months ke kunenyanga nje ukuthi inyanga yodwa iziphela awuzange umxoxele ulo ukuthi azi nomfana ongishelayo kanje. Lutho zange ngimxoxele because bengisafuna ukumbona kahle umfana ngimazi and manje ngiyabona ukuthi hayikhamba kahle umfana uyangikhipha nje uthando lesilumnandi kuyavutha yonke into nje ihamba right ngithi hayi namhlanje ke ngimxoxele ingane ngoba phela lento le hayi iyangijabulisa ugayi nje uright yonke into imnandi ngithi hayi ake ngishare story hayi kanti umuntu oyi-1. So kuphatha kanjani ukuthi okay ngithanda nomuntu oyi-1? Ayish kungiphatha kabi because ngisuka kude nomngane wami. Okay. Isinqumo sakho then sizothini? Mase utholile ukuthi okay hawu yazi mina umngane wami nomuntu oyedwa futhi usenza isilimo. Isinqumo sakho ke kuzoba uthema ucabanga nje ukuthi usebiza iduyaza. Usebiza iduyaza sehlanganela sime kanjani mfethu sime sibhekele mase ubiza iduyaza ngoba sebiza iduyaza wakutshela ukuthi okay uzobiza iduyaza kube kanje umfana uzofika vele ngoba ezofika uzothi isinqumo sakhe wena sakhe isinqumo ubusithathile since wazi ukuthi wena umfana ubhanqa nomngane wakho sikhona isinqumo lapho ubusunaso ekhanda ukuthi wena into ofuna yenzakala egcineni makuhlukana la ufuna umyeka ufuna uqhubeka naye wena yekumngane wakho or ufuna nithathe nobabili since ningabangani. Isinqumo engisithathile and nje angeke ngize nginanazi ukuthi ngimnyeke ugayi because mayihethe umngane wami uhetha mina. So because banesikhathi eside bethandana and mina isikhathi sethu sifishane. So mawumiyeka umyekela ukuthi aqhubeke nomngane wakho. Hayi lapho ukuthi umngane asiphumeni. Akaqhubeke because I think uyamthanda. Okay.
sebeneminyaka bethandana angeke ngize ngikwazi ukuthi ngibamoshele. My sister. Yebo bhuti wami. Le ndaba ikuphathe kanjani? Umjito uke wambuza mhlawumbe ukuthi ekuse yina sengifebela nje wena mhlawumbe ama reflex ngoba wabona ini before nixoxe. Khona bengiwabona ukuthi yena ke Nkosi yami uyisuka ke Nkosi yami yazini. Uyakwazi nje kuyivala into Nkosi yami ungayiboni nawe ke yakuphathe kube ngazathi umuntu oyedwa kuyena ma. Nje ungiphoxile Sabiso fana. Okay. Cha ungiphoxile shem. Then wasowathola ukuthi ke awusiyo umuntu oyedwa kuwena plus umuntu nibabili nomngani wakho. Lokho ke kuphathe kanjani isinqumo ke since usibizile. I-decision yakhe sekhanda nje because ikhona le temporary ekhona i-decision ekhanda ukuthi izohlukana noThabiso or wena uzoyikhethela ulindele ukuthi kube wena ochuzayo or wena ufuna ukuthi ezichuze wena usuchuzile. Cha ngicela silindeni. Yazini ngiyafisa nje ukuthi abe khona kube uyena umuntu ozoba like isolution kuyo yonke nje le nyova dem ekhona la. So uma kwi-solution yakhe mengathi ukhetha wena uyakuthanda uqhubeka nawe uyaxolisa. Khona futhi kuba yinto ukuthi yena umngani nami. Kodwa futhi umshado wami futhi on the other side yazi angazi. Okay wena noThabiso wena ujolela ukuthi vele sobuka umshado noma ubujola nje. Phela khona mfethu ngathi sisezingane kusakhulwa khona ukujola nje. Khona futhi wenza ukuthi uyajola nje kugcina mhlawumbe futhi kuba umshado. Khona futhi ukujola nje ukuthi mhlawumbe uthembele umshado vele ungabikho. Bayafuna befaka nenenganeni lamothi seyingane. Cha ngizama ukuyibeka kule situation. Okay cha hayi ungaqhubeka ngani mama bengibuza nje mfowethu. Nkosi yami. Ubuzotshalela ukuthi vele sokumshado like mhlawumbe nombujola nje. Ubusizeni xa noma engafeba vele hayi ngisasemncane ngisazo yazi Nkosi yami umphuti wami nawe wangazi kuyashisa ngawo ngifakele isifuthe ubani ngale sifuthe wena bhuti wami yazi ngiyacela angazi nje imibuzo yakho so okay ufuna ngithini ke ngicela ukuthi kube uyena isolution nje uma bese ngishilo baba okay musa iphone phone yo sozwa ngayo umfo kaThabiso lo mayifika to yena solution futhi ngakusheshisela nje Nkosi yami ngikufonelele yena ubani obhalile uwe ngisisi yewuda okay iyo ngihle number lesi confirm yona vele CR iyo le yazi ngikhanda Nkosi yami uphatha ngawuyazi ukuthi igcina ngobani yona u11 u11 okay sure okay Magathuni khathana yithuni ngapho with my same ngibonga isithemo nje understand la ngeke ngize ngivule okay ngicela sithubehlisana Yebo. Yebo sawubona. Yebo. Unjani? Yapi. Khuluma noNosipho. Manje inamba ongifonela ngayo. Sithando sami sacela ukuthi ke sike sihlangane lapho vele besithe sohlanganela khona. Yebo baba, uzongithola ngilinindile. Okay, hayi ngiyasondela. Okay baba. Sibonga. Yazi ngoma ethi uzongithola ngibloome emlanjeni soka samsocasha mina nawe uzongithola ngibloome emlanjeni isoka la ayivale ivale so ngitshele ke mfethu ngikubuza uyi1 ungalokho engasekho usuwedwa uThabiso awusamthandi wena noma uyamthanda Ngiyazi ukuthi ufebile and njengamanje ucasukile ufuna ukwazi ukuthi isinqumo sakhe sithini nawe uzokwazi ukuthi ngempilo yakho kwenzakalani but sengiyabuza ukuthi usamthanda yini noma usamthandi umngane wakho akekho la usho nje ukuphuma enhlizweni ukhohle ukucasuka Yazi angazi kodwa ngiyamthanda yena yazi ngiyamthanda ngiyamthanda indlela osho ngayo ngazuthi nangenkathi nisathandana elizikinga ngakaveli ngathi ubuvele unganayo isho ukuthi umthanda ngalawa ndlela vele ukuthi sengaze siyoshada cha Nkosi yami butami ngiyamthanda yezwa ngiyamthanda ngempela nje ngifuna ukutshela manga okay angazi ukuthi ngithini Nkosi yami kodwa but then okay so laskisi ungakhali relax mangathiwa ulento le uchoose umngane wakho ma
Yabo siphasa kabi lonto ne. But soba right. Soba right. So ungenza njani manje? manje? So akude nomngane nami futhi. So usho ukuthi lapho sengamele choose umngane wakho uthi yena uchoose wena uchoose indoda. Or awubena inkinga uzombless ukuthi hayi mngane wami sifane qhubeka naye. Okay ngicamsukele uzemva kwethu. Welcome nje kahle. Unjani baba? Wafo? Hamba kahle kwethu. Number 1 nale lakho kwethu nyama. Asikithi bese ungifica nje kumele mamazi lakho ungazuthi le ndoda manje ubani umfoka bakazongithathela umama. Hayi sengimangele nje ukuthi kwenzakala. Khuleka mfana ngiyabona ukuthi cha hayi washaya la mfana. Hayi ngashaya. Hayi washaya umama la khozana. Manje nawe uyachaza la ukuthi senino 2 years nindawonye and uyakuthanda kakhulu yabo. And bamshayela phela abafana umama ngapha nangapha left and center yabona ukuthi umuhle kanjani. So mabemshayela ufuna ukwazi ukuthi engaze eqome or engaze ibambezele engaqomi kanti mhlawumbe wena ukho la. Yabo so ufuna ukwazi ukuthi ngabe wena ula uyamthanda yini uyimisele yini ngaye in yabo because uyaveza ukuthi ngathi ngibuya ngapha kunquthu nonke ngapha emakhaya. Hayi sibuya khona impela mfowethu. Emnambithi sorry sengithi enquthu emnambithi. Sahlangana khona impela la khona nje la etown nje la eGrows. La eGrows. Yeah. Okay. Kodwa ukwazana vele kubuya ngale emakhaya nonke ngale. Emakhaya. Okay. So ingakho I think ingakho mama ebuza lo mbuzo ukuthi ngabe mhlawumbe yebo because ngiyazi emakhaya lezi zinto ezomthandana ithathwa serious ini yabo especially ngale kwaZulu because amasiko asagcinwa into kanjalo. So ingakho yabuza umama ukuthi oba sisenila eGoli obviously eGoli ukugcwala amantombazane ngapha nangapha in yabo so ufuna ukwazi ukuthi ngazi ukuthi uhleli uinvest isikhathi la kuwe kanti wena ubhizi uyashelwa ngapho usubona nenye intombi enhle udlula yena yabo so ufuna ukwazi nje ukuthi ngabe usafe yini. Cha usafe umama ngiyamthanda impela umama. Awudlali ngaye. Hayi ngeke ngize ngidlale ngaye. Noma sekuthiwa ukhona mfowethu okhona kodwa cha ngeke impela zasithatha isikhala sakhe. Ngeke impela mfowethu. Ngiyakuzwa mfowethu ngeke nama ngifuna ukunibambeza isikhathi esiningi ngaze kuphuma indaba engangidingi mhlawumbe yabo ngizokubuza nje imibuzo embalwa bese ke nami ngiyashifta mfowethu yabo kune surprise sikuphathele yona ayikho la njengamanje ikhona umfowethu ngihamba nawo umusa so yikuyi uzoza naye kodwa ichoice kamama lo surprise lo yena oyikhethile umama uthi mina yami indoda ngiyazi izoyithanda le. Alright yabo so umbuzo ufuna ukubuza bethi before nginidedele nami ngihambe uthi enake uma kungathi umama ubambe ukuthi uyajola or uyekufebelile la eGoli or emakhaya ungamxolela sengamxolela mfethu sengezwe isimo sakhe ukuthi kuzenze lento ayenzile uyenzelile. Yeah mfethu mhlawumbe kube yiphutha cha vele mfethu sonke amaphutha siyawenza. So ungamxolela. Yeah sengamxolela umama ngoba phela mfethu ngiyamthanda impela. Yeah ngiyamthanda impela umama. Uma okay mangathiwa ke umama ubamba wena mfowethu ngicela sondele nje bese ungaqhedi kakhulu ngingaqhelana uma ngathi umama ubamba wena ukuthi uyajola uexpect ukuthi exolele yini. Hayi njengendoda yomZulu mfethu sengingasho ukuthi expect ukuthi angixolele umama. Ngoba phela vele kuthiwe icala limbula ingubo lingene. Bomfowethu. So ingakho nakuye uthi kungabonakala ukuthi kanjani. Yeah sesingabonisana nomama uthi. No ngiyakuzwa ukhulume njengendoda mfowethu. Ngeke sikubambezeleke kakhulu kune surprise esiphese esizokushiya nayo nathi siqhubeke nosuku lwethu namajitami engihamba nawo nawe uqhubeke nomama because ushilo ukuthi ngazi la ku event or something ngazi ukuthi nje khona la niya khona kodwa. Ngiyabona nengezo ngeke ngisho ukuthi istrip ngoba senishilo ukuthi nibuya enquthu emnambithi senibuya emnambithi. So sengizothi nje ngiyayibona ingezo hayi cha bhuti wami ngizocela angazi mama uzofuna ukumvala amehlo kodwa ubhuti ungathi mude uzofika lapha or vele ebhekele once Angosiyamude kakhulu. Vele ebhekele. Avisana bhekele. Okay then uzophenduka sephenduka. Okay isurprise yakho bhuti esenzela yona ngizocela nje ukuthi asikize ngazi mse kuphazamisa futhi uyibeka la kuvala amehlo. Akunankinga mfethu okay awuzwe uvele nje ufethu noma ungabhekanga nje le uvele ubheke nje khona phambili ayikho inkinga bafo ungeza mfethu sesukuthi kwenzakalani basiyahle inkosi idla ukudla kwayo hey iyahle othi idle khona wathi khona comment sorry khona comment engayizwa mfethu lokhulumayo lo ngihamba nayo phethe surprise khona icomment engayizwa ethi bafuna ukubona ukuthi mangicasha unekhethini emva kwabhuti unekhethini elingaka ukuthi uyazidla lama surprise sophethe watamuza no hayi
hayi ngamanje khona la mana khona la yeah angazi okay bafoko enza ukunyusa nje la ngizobalela ka 3 2 1 tada ya masavulekile ngapha uza ngapha ngakumina Yo, hey. ubuza sephi sephi ke nkabi yami Ngibuza sona. Yazi nangibuzela kamnandi yazi bo bafethu. Angizwa? Kahle impela mama. Kwenzakalani ngempela la? Kwenzakalani? Wena ubona ukuthi kwenzakalani? Cha ukuthi mama nihlangane kanjani nalo sisi? Hlangane kanjani? Akuthina ngabe sibuza wena Yazi ngempela. Cha ningamusu ngiphamisela umoya. Usehlisa umoya kanjani bhuti? Eh. Sehlisa umoya kanjani? Wena ukuqala la ungishela wangitshela ukuthi awunamuntu nayo yonke lento leyo. Andizongenza isilima nomngane nami. Best friend yami uyazi ukuthi usuka kude nalomuntu. Cha mama. Yini vele inkinga yini nabafana? Ukuthi inkinga mina ngindoda yomzulu yabo. Manje indoda yomzulu okunuka. Hayinuka. Tshelelani ngabafazi babaZulu Hayibo, usijwayela kabi. Usininga ngani vele? Phela uma wendoda yomzulu kumele ubheke umaqondana. Hayibo, kahle. Kahle Uyabheka impela umaqondana. Okay ke webhuti wami, uthi ngikubuzeke. Bungamtholanga yini la? Hayi bengimtholile. Manje isidingo sokuthi uhambe uyombheka ngaphandle bese kuphi webhuti wami? Kumele siqhathanise. Qhathanisani thina so competition thina mouse. Yazi kwathi ngigripe. Kwathi ngigripe wemfowethu. Ujwayela kabi yazi. Uyazi ukuthi isithando sami Isithando sakho sokunuka. Yazi uzoqondisa amazinyo wena ngenqindi manje. Ngithi manje bhuti wami. mama Kahle ke wena. okay Ngicela ngangeni. Uyazi ukuthi ngithanda nje mama. uthi uvuza uzomgripa manje mawuthi uzomgripa usho ukuthini asigripani la sokhuluma Ngifuna ukubona yini? lalela agripwana la Anifuna ukubona yini? no Angishaye siyakhuluma we are ngani? not here to grip Siyakhuluma. Awusitshele vele uyenziswa yini into oyenzayo? Oyenzile. Uyenziswa yini nje? ubuwazi vele ukuthi laba Ngifuna bayazana umuzwa kahle. Bengazi mfowethu bengazi. ubuwazi ukuthi bayazana Cha bengazi ukuthi bayazana. awazi Uzoba 2 months. kuyenqusu nalo emnambezi nalo Cha uke wangitshela kodwa bengazi ukuthi bona okay singenzeka Mhlawumbe behlangana. uya- Mathiwa endaweni asazani bhuti kodwa wena wazi kahle ukuthi unomuntu ojule naye for 2 years. And ufika kimi la ngaza awunamuntu. Thembisa izulu nomhlaba. Uthi angimnelisi ngasi. Uthi Angazi. mama nami ngindoda yomzulu. Hayibo Uyabona ke manje. Uyayibona ke manje serious. sorry mama Uyayibona? Umzulu mama. Lalela ke sithando sami, asidli la. Ngiyazi. Yeah. Siyakhuluma nje. Ngizokhuluma ngempama ke manje. mama sikhuluma izandla mfana. zakho mama Zinjani? besicela ukuthi Webhuti wami. impilo nokuyilalela noma mhlawumbe Listen. ifavor le iyaqala Sacela Mama ungangibambi. ngiyamazi. Ungangibambi. Okay ke, okay. Listen. Nawe listen to so me. ubuthi lento uzoyihlela You also kanjani need to mhlawumbe listen ubuthi to me. uzomazisa kanjani umama We are here ukuthi to talk, we are not fighting. unesifiso sokuthi ngoba unindoda yomzulu Okay. calm down ubuthi uzoyihlela kanjani ukuthi umazisi Besingaka manje besingakazi impela safika mfowethu kithi leso ukuthi ngikwazi ukuthi ngibahlanganise boba u2. but iplan yokucabanga indlela uzokwenza kanjani neplan bengakafiki Hayi iplan ayisifikile kona ukuthi mawukuthi bayazwana vele ke ngumzulu indoda yesithembu. ngithanda lo mzulu yazoba for content show sis ngoba thi singale yazi ngimbuzile nambuza baqinisile abantu kumele ngibe naye mic ngale khona kuzozwa ngathi ngithini usisi bengimbuza ngale ngithi mina so mengatsho ufuna isizulu ixameni isithembu uzokwenza njani wathi my sister uzosenzani isithembu umjida evukelwa kanye ngeviki bathi isithembu uzosenzani uvukelwa kanye ngeviki into angitshele yona ngale ukuthi macho cause ngimbuzile mina macho uthi ufuna isithembu ulove uzokwenza njani Cha mfowethu hayi engingakusho ukuthi phela zikhona nembiza mfowethu zokuvusa inkabi. Manje uzophuzela thina imbiza thina. Lokuthi nginijabulise empilweni. Hayi bhuti, angathi awucabanga ngami. iphelelwa amandla masebobabili Hayi phela Iyakhathaza. hayi phela yona ngeke ngempela ngeke. Mele ithole i-boosting hayi ukuthi boosteke. but kodwa mfethu Asixoxeni. ungapha ngoba mhlawumbe unganeli ngapha kumama ngoba ekawubuza lo mbuzo lo Cha hayi ngoba nginganeli kumama ukuthi vele bathi amehlo ayawuwela umfula ugcwele mfowethu. so Ayawuwela umfula ulo then ulo ungalo komfula yeah ayawuwela Bafana. so ihlo lakho luwelile la emfuleni
layakali kaphesheya ayilwelile impela mfowethu cha ihle impela nalo linakho untshontshe impela lithi so kukhona nongakusho into usutshontshelekile ke mhlawumbe uyaxolisa o mhlawumbe uyabazisa ukuthi cha bafethu ngintikana kwabeni noma mhlawumbe uqolisa koyedwa cha mfowethu ngingaxolisa kona ukuthi bathole ngalendlela le kodwa cha bengifisa ukuthi bezwane bobawu2 uyahlanya wena actually ufuna impama ukuthi ngiyanithanda yazi ukuthi mina nje ngikhiphe la usandela nje usandela umnuka kahle yazina ni kahle vuka amadlozi into sisi kahle vuka amadlozi zamkhulu kanti yabona vuka amadlozi uyayehlisa umoya kanti yabona azizile ukuzolwa la so relax ehlisa moya yini uyamthanda umthetho yazini uyamthanda uzofuna uqhubeka naye ngivele ngihambe mana mani ngiyishiya nje yonke lento my sister yes okay wait yes ngiyakuzwa ukuthi ufuna ukuyishiya in ngiyacela 1 minute ngiyanibona okay 1 minute guys ne my sister number 1 violence ayisolve next number 1 ngiyazi ukuthi sometimes ukhalela ukushaya umuntu umxove in I solve okoniwe ngomlomo kulungiswa ngomlomo ubafu ngiyabona ukuthi ubhedile and usonke la ngoba simila for sure nasemakhaya bazobona cha ulova ubhedile uyangibamba but ukulwa naye ngeke kusize ngalutho ukumshaya ngeke kusize ngalutho the only way bafethu because many imshaya kusho ukuthi phela lo muntu lona use power over nini ngokuthi unyanyisile lo muntu usene power over nini ningavumeli lo mjito ebe ne power over nini the minute you react to his reaction which means you are giving him power yokuthi hayi unyanyisile vele yangibamba ningamniki lo power leyo nyamchaza yangibamba singayilungisa so into engayenza nini unenza islima already niyambona ngithi unenza islima already ngithi ngiyabona kubona lokho ngithi unenza islima ngithi so sidingo sokumshaya sikho the only thing ongayenza ukuthi umshiye uma ukuthi mhlawumbe uyabona ukuthi lo muntu wenza isilima because awukwazi ukufosta into obona khona ukuthi ngenza isilima la umuntu bese khechile like yo umfana usangadedela mama ukhesha ke avusi nabantu mekuthi usekhechile awunikheche nento ene right angisho ukuthi mina ngiyangijwayela nawe ngokwenzani mina ubusubala amadlozi usangena phi ke amadlozi webhuti wami ngikubuza ukuthi uvukwe idlozi mina ngithi mina thokoza khehla uyabona kanti ukuthi ke nikhona lento so mothi mina ngijwayela ngaliphi ngenzeni hey wena hey manje ngizokuginqa mina ngithi ngizokuginqa wena yaginqana vele kahle awuboni yini hamba udlala UFC siswama ubona ukuthi namandla amaningi because la sile siyakhuluma siyaxazulula ubafo siyakubona ukwenza siyabona ukuthi wenza into wrong sidlala phela thina UFC thina sidlala UFC siyakhuluma la mobona ngathi un-strong uyisigora hamba udlala UFC ushayane namanye amantombazane lapha afana nawe akuliwa la wena njoba uthi ubuya emnambeni amantombazane enza kancane ufuna wena uyena mfazi ukushaya mina maswa nje usofuna ukushada nandani wena mfazi omfuna yilo right wena ufuna yilo yeah right mfethu lona na wangizwa kahle sisaba ngibuza ngibuza nje ukuthi uzokumela yini ufuna ukwazi lokho because phela umuntu kumele uthola umuntu ozomeshana naye right mfazi wakho ungifunani mina hayi kuyenzeka phela ukuthi nakho mina ngidlalo kumele ngidlalo nje sakho cha vele indoda yakho mawuzwa nje ukuthi ubhorekile nje uzwe nje wena mfethu yabona angisho ukuthi ngiyakuvumela kodwa ngeke ngibeke kanje lenkulumo le wena okay kulungile wenze lokho kwenzile indoda inamaphuza inini benephuza iphuza lakhe kodwa lebelikhulazeni usuke walenza kumngani wakhe angisho nje bizokhuluma kube bengomunye umuntu but then iworse inkinga ukuthi mfethu bengazi ukuthi babangani so okay usuyazi manje usafuna uqhubeka naso isithembu lesabangani sengingaqhubeka naso mfethu uma ukuthi bayavumelana nami abavumelana ngenxa ukuthi babangani baprocessa lonto le baprocessa i-friendship yabo ukuthi bengaxabani because ngeke hlezi ku-happy even so bayavuma manje kodwa ngeke hlezi ku-happy so kuhamba iphela i-friendship yabo ayikho mfethu inkinga sengathatha isinqumo mfethu ukuthi umthuza abantu yeah sengathatha isinqumo nisini mama sithathe isinqumo achoose niyamvumela ukuthi choose okay akajuze nje mawuthi choose abantu lo angisho ukuthi ngiyavumela ukuthi choose nami sengiyabuza nje sengachoose umuntu engisuka kude kabi naye lo nisuke eduze naye kunezinto vele naye ebengingakazazi kahle ngaye zona kodwa mama cha senile nocansini hayi besingakazi salala naye
Okay. Uyavuma lokho bengingazange vele. Qambelana mama. Cha besingakaze sadala. Mhlawumbe sizama ukuprocess. Uzuyaphika impela phambi kwabantu 2 months yo ngishilo ngathi ngicela ukusuka la. Ngishilo ngathi ngicela ukusuka ngicela ukuhamba. So okay yonke lento uyaphuma kuye uhamba nomuntu okade ukudla naye. Hayi ngiyaphuma impela mfowethu. bafana. Ende vele bengiyapi la? Okay ngicela ukubuza. Ngiyasola ukuthi bengiyapi uzongibukanisa nabantu. Ngicela ukubuza kuwena. Kube liphutha. Ngicela ukubuza kuwe yazi umngani wakho la njengamanje ngoba nilani zama process friendship yini kodwa nangu uGayi uThabiso uthi njengamanje yena ukhetha ukuhamba nawe so umngani wakho udlaliwe ngabadlale ngomngani wakho balalile uyaphika ukuthi bayile naye so wena njengamanje isinqumo sakho sithini uhamba nomngani wakho or uyambetha umngani wakho uqhubeka ukuchoose indoda Awuthi yes is nothing my brother sala nawo lapho sale kahle Mama singayilungisa lento. Ngiyabonga ithuba yezwe baba ungiphathile kahle idlalile futhi indima ukuthi ungithande ngiyabonga ngiyabonga Uzoqhumisa ngeqolo phansi losisi mfethu ungasondeli. Hayi ngumthembi. Hayi ungangibongi kanje mina sisana. Silungise. hayi kulungile futhi ngiyabonga ngani kodwa manje ufuna umshana Into engizoyisho ukuthi nje kuphela uyinja uyumgodoyi. Injengenama thambo. Isikhohlakali somfana. yenjalo ihamba kanjalo ke lapha Sam Yo angifuni nje ukuchaza kaningi uyinja kodwa. khona mhlawumbe ungafuna hayi cha ukubonga nje ngiyabonga ngibonga ngukho konke Shothi ngeke usabuye mangase uyakufonela mhlawumbe ebusuku or kusasa angeke bafu angazi mhlawumbe wena khona ungafuna ukusho Cha ngingakusho ukuthi guys sokhuluma nomama. Asoyilungisa lento sokhuluma nomama. Kwake indoda yomzulini wena. bafu Hayi, khona bafethu. lapho ungafuna ukusho wena lapha Kubani? wena Kulabo sisi lapha. angazi kunombani nje khona lapha Hayi mina nje mfethu into engayisho nje cha ngihamba nemoto wena kunankinga. Ayikho into engizoyisho kini unless if mhlawumbe khonto ufuna ngitshele yona siswami. hayi cha lutho bhuti Ayikho ne. cha ngiyaxolisa mina mawukuthi ngikhulume kabi yezwe ngiyabonga nani ukuthi nibe khona lana kwazile ukulithola iqiniso kodwa nje ngiyaxolisa mawukuthi ngikhulume kabi Awukhulumanga kabi. cha sengisho lokuwena No mina siswami ngizela ngizokusiza wena. Yabo thina ngoba sila noma kuthiwa anginike sengixolisela ukuthi mhlawumbe khona lapha esigejane khona so ngiyaxolisa yabona ke lana ke yabona ngoba mina ngitshela yabona wena mina nawe singasuka la siyobe siyoqhumisa ice cream manje sengigrand mina ngiright angeke ngikwazi ukubambela my sister one thing you need to know size la sizosiza nini egcini kosuku how you react ayikho la Stream nentombi yami. isibonelo kanti yakho futhi kanti siqoda no kwenzani angishongo Mama singayilungisa lento. bafu bengenza example ukuthi ngoba ethi my sister uyaxolisa mhlawumbe indlela kayo mina ngiyamtshela ukuthi akunankinga akuna problem kuyenzeka emotions beka high yabo so into kanje ziyenzeka but wozama sometimes ukucontrol ama emotions yabo ingakho ngixolisa nje inkosi yami ngiyaxolisa bhuti wami yebo ngixola mina asikho nokuthi sokuxolisa yazi ngiyabonga nkosi yami okay Sikhulume lento yokucela mama. saleni kahle cha Hayi. Sengimfonela umama, sengimfonela. woza ngapha qa ngayimontweni ne Ubona ke sengishiyile, hayi sengiyokhuluma naye. no I think mfowami la I think umama lo othi no 2 years naye ungamncenga mhlawumbe if uyamncenga ini njengoba uyamthanda nani yabo Yeah. but then iphutha lakho nalo belilodwa yabo ukuthi kube abangani lapha Ngingafethu bengazi. Ngibone nje nami sekwenzeka ngoba ningibiza nje. Sengimayela amakhamera manje. yabo ukuthi kuyoba nzima ukuthi lento yakho ilunge ukuthi bekuxolele kuyoba nzima Koba nzima impela ukuthi nami ngikholele ekuthenini vele ngoba ngumZulu mfowethu. Yeah. hayi bafu yabona mfowethu uyilahla lapho uthi wena uthi ukholele ekutheni umZulu uzosidumisa yabo ngoba sikanje nathi u3 sonke singamaZulu uyangibamba but ke mfethu isoka sibalekile then uyangibamba if umZulu ngempela usho ukuthi kumele wazi ukuthi thina ukuhlonipha into number 1 kuthina as amaZulu sidume ngenhlonipho so if thina singakwazi ukuhlonipha yena ukuvikela if singakwazi ukuhlonipha osisi bethu sihloniphe futhi osivikele osisi bethu kwathina amaZulu labe sisuka nabo le Natal ukuthi abanye abantu bethini uyangibamba Yeah. angithi wena uthe umZulu
Ya ngumZulu. Mawumzulu ke mfowethu uyenza izinto zakho eqonda. Ucabanga nje lapha eKaslini la ngihlala khona ngabe uhlala lapha ngazi ngihlala ngapha eGoli. Umuntu ompete ethe obheke udlala namaZulu abangani udlala ngabe amaZulu ayafeba obheke bathandana bodwa Inkinga mfowethu la engakusho nangendlela esilandile ngayo isinto ayifani. Kodwa isinto asivumeli lento yenzayo. Isinto ngineshoka ukuthi isinto asivumeli lento yenzayo. Into esivumelayo sivumela into eqondile. Yabo ukuthi mawuthi ufuna ukuthatha isithembu kumele ukusho kuloko. Lo munye ukuthi hayi mina mfethu ngingafisa ukuthi ngelinye ilanga ngiphinde ngifake umunye umuntu uyangibamba. Wena ipho sakudlala nje. Uyangibamba Ukuthi mama impela yakadlaliswa ngeinto ekanjalo into ngoba nimbonile nje naye ukuthi hayi impela uba mkantshubo impela akadlala. Ake mfethu usakhuluma ngalelo daba lelo ukuthi nokuba simbonile yebo ngimbonile. Wena vele wena mfazi umdingayo lo empilweni. Hayi wena mfana. Uyabona ukuthi lapho uthi uyikhehla khona ngoba isicubu esingasekho umzimbeni. Okushisa kamanzi yabo kugenca. Kona mfowethu hayi uyinkinga yena kodwa hayi sengamjwayela mina sengamjwayela. Sinakho nje ukugejana okuncanyana. Kunomali. Okay. Hayi kulungile. La kunenkinga cha wena. Sharp. Lungile iqhawe lesizwe. Siyabonga. Umsela bafowethu. Lungisa inkabi yami usayishayela akayo sosoyisila akayidlo. Seyidlile. Udle icala wenkabi. Ayo Chris asamsekhaya. Sithatha usibeke mfana.